Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ngubaba uNsibanda okubingelelayo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu. Dumo lonke lungolwakhe lumfanele ikhathi zingakabiko namanje kuze kube phakade. Ngiphinde ngigcizelele umuntu ofuna ukubhabhadiswa, ngiyacela anginike idate yakhe yokuvuma izono. Indlela ocela ngayo idate yokubhabhadiswa, uzosho ukuthi nansi idate yami yokuvuma izono, ngicela nedate yokubhabhadiswa. Uyobuwenze kahle, bayakwenza abanye. Ngiyafisa ukuthi sonke sikwenze. Ungavele ucela idate yokubhabhadiswa nje. Ubhale ungakhulumi. Abanye bathumela ama-voice note. Ngiyacela, bhala ungakhulumi. Mawubhukha nje, noma ubhukhela ini, ukwenza in writing, nge-text, awukwenzi ngomlomo. Nginesicelo nje esikhulu salokho. Angidluleke ngenza i-voice note especially yaleyo nto. Ngiyakholwa ukuthi sonke sizokwazi ukuthi sisizakale. Kuhle ngempela ukuthi abantu babhabhadiswe, kodwa singene ngomnyango ofanele, singafohli. Sizoya-ke ezweni lethu lenkosi la namhlanje, siqhubeka nodaba lwethu. Ivangeli ngokaJohane, isahluko se-17, ivesi le-17. The Gospel according to John, chapter 17, verse 17. Ngiyacela siguqe sikhuleke. uJesu Kristu uyinkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, ngiyazithoba phambi kobuso bakho. Ngiyakhuleka Nkosi manje ukuba ube phakathi kwethu. Ngiyakhuleka Nkosi ukuba uyiphathele Inkonzo ngesakhe isandla. Ngiyacela Nkosi ukuba kukhulume wena ngomoya wakho oyingcwele, nami ngithule ngiyilalele. Ngibe ngilalele yayizolo ngamangala ngoba bengayazi, ngoba kukhuluma mina kukhuluma wena. Namanje Nkosi ngiyacela kukhulume wena, ngoba kwakho ukukhuluma sifuna ukukubamba, sifuna ukubamba ukusho kwakho. Senze izwi lakho ayilo muntu. Siyabonga nangalesi sikhathi, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyamdumisa-ke, siyambonga uNkulunkulu wethu bangcwele nangaso lesi sikhathi esihlangene ngaso manje. Sizoya-ke ezwini lethu kukaJohane chapter 17, verse 17. Umkhuleko wenkosi yethu uJesu Kristu ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo. Verse 17. Bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Kulezi insuku-ke sikhuluma ngokungcweliswa kwegama. Hayi asikakhulumi ngaye, kodwa ngegama lenkosi uJehova Sebawothi. Laphaya kuHezekeli chapter 36 sithola uverse 23. Ngiyakulingcwelisa igama lami elikhulu, elihlanjalaziwe phakathi kwezizwe, enilihlambalazile phakathi kwazo. Izizwe zazi ukuthi nginguJehova, yisho inkosi uJehova, lapho ngiyakungcweliseka ngani emehlweni abo. Sikhuluma ngodaba likaDavide-ke lapho, ngesikhathi uNkulunkulu ezingcwelisa ngaye emehlweni abantu. Sikhulumile ku-2 Samuel, siqala kuverse 1, uqolo ka-chapter 12. Sikhulumile, sakhuluma ngendoda. Kukhuluma uNathani ethi kwakunendoda eneqhukazi elilodwa, enye icebile, inamaningi, inezinto ey'ningi, kodwa yathathwa kwalo muntu ompofu. Wathi uDavide lo muntu ufanele ukufa. Wayesethi umprofethi wena loyo. So-ke sithola isigwebo sokuqala sika
Davide ezigweba yena ngokubulala umka-Uriya nokuthatha u-Uriya, washo wathi ufanele ukufa. Wazisholo yena engazi kodwa wathi ufanele ukufa. Soqala iqhubeka-ke novesi 9. Uthi-ke mayesekhuluma umprofethi ethi nguwe loyo, usethi kuvesi 9, udelele izwi likaJehova ukube wenze okubi emehlweni akhe. Ubulela u-Uriya umHeti ngenkemba, wathatha umkakhe abe ngumngakho. Wambulala ngenkemba yabantwana bakwa-Amoni. Ngalokho inkemba yokusuka endlini yakho ukuba ungidelele, wathatha umka-Uriya umHeti ukuba abe ngumkakho. Isigwebo sesibili lesi, esingesokuqala esivela kuNkulunkulu, kodwa esingesesibili phezu kwesokuqala sikaDavide athe yena ufanele ukufa. SikaNkulunkulu-ke sithi inkemba izusuka endlini yakho ngoba ungidelele, wathatha umka-Uriya umHeti ukuba abe ngumkakho. Inkemba ayizusuka. Yamuza uNkulunkulu uthini? Uyazingcwelisa ngoDavide ngokuthi inkemba ingasuki kuphi? Endlini yakhe. Verse 11, usho kanje uJehova uthi, bheka, ngiyakuvusela okubi. Isigwebo sesibili lesi, silalele kahle. Ngiyakuvusela okubi okuvela endlini yakho. Ngithatha abafazi bakho phambi kwamehlo akho, ngibanike umakhelwane wakho alale nabafazi bakho ekukhanyeni kwelanga. Ngokuba wena wakwenza ngasese, kepha mina ngiyakukwenza lokhu phambi kuka-Israyeli wonke naphambi kwelanga. Naphambi kwelanga. Angayisho lonto ukuthi uNkulunkulu akayidali into efile. Lezi zinto ozenza phambi kwelanga liyabona, liyabhala. Ufunda ngale kwisambulo chapter 20, khulunywa ngokwahlulela. Kuthiwa ngabona abafileyo abakhulu nabancane, nezincwadi zavulwa, nenye incwadi yavulwa ngeyokuphila. Abantu bahlulele kho konke okubhalwe encwadini. Ilanga liyabhala izinto elizibonayo emhlabeni, khona ifayile liyophuma elangeni. uNkulunkulu uthi, ngizovusa umuntu endle makhelwana wakho ozolala nabafazi bakho phambi ka-Israyeli naphambi kwelanga. Yini wena oyenzile phambi kwelanga? Ngesikhathi ungena kuleli hlathi lalikubona ilanga. Ngesikhathi ungena kuleli hlathi nezihlahla zazikubona, ziyabhala. uNkulunkulu akayibhali into ethule. Ngake ngakhuluma ngelinye ilanga ukuthi omunye umntwana kaNkulunkulu wafunga indoda yomlungu isifuna ukumrepha, singene naye ehlathini. Wathi, niyabona nina zihlahla, ngeke nibone ubunqunu bami namhlanje. Ngeke nibone. Nembala wathandaza, umlungu wahluleka ukumrepha. Sebese ehlathini sebeka isibhamu la phezu ka-dashboard. Wathi, niyabona nina zihlahla, ngeke nibone ubunqunu bami. Wabamba imfihlakalo ukuthi izihlahla zibhekile, ziyabona, ziyaloba, zamemeza, singazizwanga, zamtshela umdali. Wa-act umdali wathi, ngempela ngeke nibone ubunqunu bakhe, ngiyanqaba naye. Wena yini oyenzile ehlathini? Ulale nobani ehlathini? Ubonakele. Ulale nobani kungekho umuntu ekhaya wasebenzisa ithuba nangena ekamelweni nalala? Isivalo ugodo, ukhuni, isihlahla saloba. Inhlabathi okwakhiwe ngayo usimende neplasta kwabona kwaloba. Hayi mina ngabala yonke into. Ney'nsimbi ezakhiwe ngetshe, insimbi zombhede, zingufakazi oqandula ikhanda ngoba unani lele phezu kwalo mbhede. Usuzivumile isono sakho? Lezi usuku oluvutha isibabuli, oluvutha umlilo nesibabuli, onke amaphika ankani lizowaqeda lingawashiyeli impande nagatsha. Funda uMalaki chapter 4 verse 1. Mntaka baba, ngiyakudabukela uma uhambela kude nevangeli, uma usabona kumnandi ukuhlala nendoda ungashadile,
uzuzibize ngomama usibanibani ungashadile. Hayi kusayiwa phambi kaNkulunkulu ukuthi ukulobolile akusho lutho lokho. Phuma phakathi kwaleyo ndoda, hamba uyohlala ekhaya. Khona uma ingasakushadanga kuhle, ngoba kwesikhashana lo mshado wakho zakhele wona awukho emthethweni, kunokusha esihogweni ngunaphakade. Baba, musuhlala nengane yabantu kungashadile. Manje ningakwazi ukuya eHome Affairs niyobhalisa, itshele ihambe iye kubo, ngoba isakho isihogo sikhulu. Upretend ukukhonza uNkulunkulu kodwa ugebhetile. Esakho isihogo sikhulu mama, usuze wawumama nje. Abafika endaweni bazi ukuthi umama nje loya, kanti intombazane nje igebhetile. Cabanga lezi ingane, usuzela ingane nizalele ekungcoleni. Lezi ingane ayizaliwe emshadweni. Hayibo, uNkulunkulu akahlekwa. Lokho okuhlonyelayo uzokuvuna. Musuqhubeka nokuhlambalaza igama likaNkulunkulu. Uzibize ngomntwana kaNkulunkulu kanti ugebhetile. Uzibize ngomntwana kaNkulunkulu kanti ushade nomuntu odivosile. IBhayibheli lithi umuntu odivosile uma eshada nomunye yaphinga, nolahliwe yindoda uma eshada nomunye yaphinga. So bobabili laba bantu bayaphinga. Lithi uboshelwe endodeni. Funda amaRoma chapter 7 verse 2 no 3. Uboshelwe endodeni isaphila, yokhululwa ukufa kwayo, noma ngaba nisahlala ndawonye, uboshelwe kuyona. Noma ungadivosa uzobe uyaphinga. Mina ngiyakusiza, ngifuna uye ezulwini. Mina ngizokutshela nje iqiniso, likuhlabe futhi. Udikile mawuthanda, phuma egroupini mawuthanda, kodwa uphuma never. Likuhlabile. Le ntshumayelo yanamhlanje yoma phambi kobuso bakho ngosuku lokwahlulela ohlulelwa ngayo. Kusho njalo uJesu, John chapter 12 verse 48, uthi ngeke mina ngisanahlulela, kodwa izwi engilikhulume kini lizonahlulela. Phuma emkipitweni, buyela ekhaya. Buyela ekhaya uyohlala khona, uzihlanze. uNkulunkulu akamfuni umuntu ongcolile. Uzibiza ngomntwana kaNkulunkulu. Wenza izinto ezenziwa abantwana bakaNkulunkulu. Udla isidlo kodwa ugebhetile. Mhlawumbe uswabhabhadiswa nokubhabhadisa ugebhetile. Ihlazo lelo, hlambalaza igama likaNkulunkulu. Ubhabhadiswa kanjani ugebhetile? Ubhabhadiswa kanjani ungashadile? Uyenza kanjani leyo nto? Uzokushaya uNkulunkulu, ufuna kushaya? Uzobona-ke. Zihlanze, zingcwelise. Zihlanze, zingcwelise. Phuma ekungcoleni. Ungaboshelwe ejokeni elilodwa nabantu abangakholwa. uNkulunkulu uzozingcwelisa ngawo. Uthi-ke kuDavide, isigwebo sesibili, bheka, ngiyakuvusela okubo okuvela endlini yakho. Ngithatha abafazi bakho phambi kwamehlo akho, ngibanika umakhelwane wakho alale nabafazi bakho ekukhanyeni kwaleli langa. Ngokuba wena wakwenza ngasese, kepha mina ngiyakukwenza lokhu phambi kuka-Israyeli wonke naphambi kwelanga. Wasethini uDavide? Wathi kuNathani, ngonile kuJehova. Wayesebhala ihubo-ke number 51, ulifunde. Lapha exolisa khona, lapha ezikhalela khona. uNathani waphendula kuDavide wathi, noJehova ususile isono sakho, awuyi kufa. Lalela-ke, ususile isono sakho, awuyi kufa. uNkulunkulu umthethelele, kodwa wasusa isigwebo azigwebe sona uDavide kuphela. EzikaNkulunkulu zimile. Zithini ezikaNkulunkulu? Verse 10, ngalokho inkemba yokuphuma endlini yakho. Verse 11, bheka ngiyakuvusela okubo okuvela endlini yakho. Ngithatha abafazi bakho phambi kwamehlo akho, ngibanike umakhelwane wakho. Yabo lezi ezimbili akashongo lutho uNkulunkulu. Uvale sakhe isigwebo wathi awuyi kufa. Mhlawumbe udonsa kalukhuni kanjena nje wahlambalaza uNkulunkulu.
Mhlawumbe udonsa kalukhuni kanjena nje wawuzibiza ngomntwana kaNkulunkulu, wenza ukungcola, wenza amanyala. Abanye balala endlini yenkonzo beyingcolisa, engumfundisi, lala nabantu besifazane endlini yenkonzo, ulingisa amadodana kaEli, ayilala namantombazane ethempelini. Uzokushaya uNkulunkulu, mfundisi wami. Cha, uzokushaya noma ungaphuma ekhaya lezwi, kodwa uzokuphuma uhamba neva enyameni. Ungazijabulisi ngento encane. Mhlawumbe badumise, basheshe bafika kanti bazogcina bazokwenza izinto, bazolala la endlini kaNkulunkulu. Ungayingcolisi ngoba uyayingcolisa yena. And uzoyingcolisa ngawe ngokushaya wena, ukuze upartner wakho azi ukuthi ayenziwa lento enkonzweni. Ayenziwa lento. Qaphela-ke, sikhuluma ngokungcweliswa kwegama likaNkulunkulu elingcoliswe abantu, ulingcwelisa ngabo. Uthi-ke verse 14 engimthandayo, nokho ngokuba ngaleso senzo wayeveza ithuba elikhulu lokuba izitha zikaJehova zihlambalaze, umntwana omzalelweyo uyakufa nokufa. Yaqala inkemba. Utheni kuverse 10? Inkemba yokusuka endlini yakho siyaqala-ke yasebenza. Ngenxa usho immediately eqeda ukumthethelela, ngenxa yokuthi uveze ithuba lokuthi izitha zami zingihlambalaze, umntwana ozomzalelwa umka-Uriya ngeke aphile. Hayi, mina ngikhonza uNkulunkulu omangalisayo. Yambona akaqedisa isikhathi uku-acta. So ngamanye amagama uzokuxolela uNkulunkulu esonweni sakho, kodwa bonga ukuthi akujezise usekuleli kunokuthi akujezise kwelizayo. Wama isekujezisa kwelizayo kuyobe kungasekho ukuphenduka. Umxolele kodwa uyamjezisa, umntwana ozomzalelwa umka-Uriya akazophila. Lithi izwi lenkosi wasuka lapho uDavide wafasta, encenga, ecela uNkulunkulu. Sikhonze omunye uNkulunkulu. Akazange amuve, akazange anyakaze, ngoba akasiyena umuntu ukuba aqamba amanga. Akajiki kulokho asekushilo. Abanye bacabanga ukuthi uyajika, abanye baze basho bathi uhamba nezikhathi uNkulunkulu, futhi uNkulunkulu oguqukayo. Hawu bakithi, ngiyadabuka. Buya kuJesu, zilahle, woza kuJesu manikiniki. Ukufuna unjalo, zibuyisele enkosini. Phila impilo engcwele, ngoba ekhaya ezulwini kungcwele. uNkulunkulu Jehova Sebawuthi ungcwele, yikho engcwelisa igama lakhe nje. Jesu Kristu inkosi yethu yathwala izono zethu ingasenzanga isono, ingcwele. Umoya wakhe weqiniso umduduzi ungcwele. So uzongena kanjani ezulwini ungekho ngcwele? Zingcweliseni ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele. Leviticus 11 verse 44. Hayi, ngibona ngathi asiyibambe la. Mayivuma uNkulunkulu sizongena ekuboneni ukuthi-ke njengoba sesenzile sokuqala isigwebo, wathi umntwana omzalelweyo ngeke uzofa. Ake siboneke ukuthi inkemba ayisukanga kanjani. Siphinde sibuke ukuthi abafazi bakaDavide wabanika bani, wenzane ngabo ilanga libuka. uJesu Kristu inkosi asigoqe esikhulele. Ungakhohlwa ukusubscribe. Ungakhohlwa. Subscribe ku-YouTube. I-share Inkonzo bacele basubscribe. Siyacela basubscribe. Bangalahlekelwa indaba ezimnandi kangaka. Ufuna ukungena egroupini? Ikhona inamba ku-WhatsApp. Ngizoyisho nje 063 77 55 162. Ngiphinde 063 77 55 162. Asifoneli le namba. Sibhala igama nesibongo nendawo ohlala kuyo, bese ubhala isicelo sakho ukuthi ngicela ukungena egroupini ekhaya lezwi kuze ngithole inkonzo. Masikhuleke sibonge uNkulunkulu wethu. Baba ngcwele, baba olungileyo, siyakubonga uNkulunkulu onomusa, siyakudumisa uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni.
Busise lona loyo lalele lenkonzo. Busise labo Nkosi abayisherayo beyidlulisela kwabanye. Busise labo Nkosi abasubscribe-ayo. Phinde kakhulu busise abaletha abantu ekhaya lezwi. Ngiyacela Nkosi isibusiso sakho sihlale phezu kwabo. Kakhulu Nkosi bangene ezulwini ngamasango. Kakhulu Nkosi ulenze izwi lakho. Ubagade, ubabiyele, ubaqinise ngoba balenzele izwi lakho baletha abantu ekhaya lezwi. Siyabonga uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu babonze bantu valelisayo. Uthi uJesu Kristu uyinkosi.